Hayi bo makalumolo. Ungangibuza lonto abantu bephelile umuncu leminyaka. Umuncu. Uthini makalumolo? Abantu baphelile umuncu leminyaka. Isavela phi leyo nto le into engayigcina kudala isahlupha umzala kangakangani nale khaya. Into ezoziwanike le. Sengibuya nakwababonayo. Isanusa. Isanusa ujonga umgaqo. Oho. Wena baba noma ungaqhuzulwa yitshe la ngaphandle. Uzohamba uye esangweni. Kwanjani kwanjani? Noma ngawuvuza umoya, ungawuqondi kahle uzohamba uye esangweni. Sifike sathi nike leso sangoma. Hayi, ikhehla ndodana. Khehla lifuna iinkomo zalo ndodana. Khehla lala ekhaya bathi funa iinkomo zalo. Iinkomo zalo. Pho thina singenaphi enkomeni zalo? Lithi lahambe emhlabeni le lifuye iinkomo la ekhaya. Yayizwa loo nto. Zibaluleke ngani iy'nkomo esikhathini samanje? Malamulo. Ayibuzi loo nto. Manje kuzophoqa Malamulo ukuthi lo mshado wethu kuzoba inyanga ezayo. Uhlehle mntakwethu. Hlehle kuthengwe iy'nkomo zekhehle. Izokwenza kanjani-ke leyo nto leyo? Njengoba sengimeme nokumema nje. Malumulo kusho ukuthini ukumema? Wakwabona phi umshado ukumenywa emshadweni? Kwabantu bayayifikela. Hayi, asazi. Ndodana, ndodana ngifuna iy'nkomo zami. Ngihamba ngifuyile la ekhaya ndodana. Ndodana ngifuna iy'nkomo zami. Umtshele umakoti ukuthi ngifuna iy'nkomo zami. Hayi bo. Kwenze njani? Awu. Ile nto ebengisho nje makalumulo. Ikhehla lifuna inkomo zalo.